Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke. Makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe ku channel like i-video ebese ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi ke mangifaka i-video wena ke bese ke uthola i-notification, then ngokusheshsha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Owebala elimhlophe nowaba ke nesihluku esihambisana nokuba nenhliziyo embi nanokuzonda abantu abamnyama, uZakaria Olivia owabulala abesifazane ababili qede izidumbu zabo waziphosa eingulubeni ukuthi ke zibadle. Kuthiwa ke ucela ibail ngoba ke impilo yakhe isengcupheni. Ubika ukuthi ke usinde kancane, abafana bethi ke bamphosa into ecijile ejele, ngakho ke ucela ibail lapha uZakaria Olivia owasoconga abesifazane okwakungabasebenzi bakhe. Like i-video, subscribe ku-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi wena kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Siku-Trend TV ngizohlezi ngikhona nginilethela ke indaba eyisematheni usuku nosuku ahlangabezane kwi-video elandelayo.